Una le boyfriend tse kae? Phendula umbuzo. Una le boyfriend tse kae Moibe? Ke tse kae? How many in total? Oscar hayo ke tse kae? 3. Okay. So o mongwe na o monela mafelelo. O mongwe, the other one, when last did you see him? Maybe that Christmas, I'm not sure. And you give all of them the Woolworths cake? It's only 2. Only 2, only these 2. Yeah. And you give them raw meat from Pick and Pay. You give them beef stew. Yeah. Wow. Yeah. I'm in trouble. Mfowethu usafuna uqhubeka naye? Ngiyamshiya lo muntu. Amshiya ne? Lalela la ngikutshele wena yoswine. Angikuzi ukuthi mina nawe siqhubeke kwamanje ngizwe ukuthi ngithini. Sikhuluma nje ufelile. Uthi kwenze njani? Uthi angeke iphele ngoba kwenze njani? Ubhizi wena nabo Thabanga. Ungitshela ukuthi kunabantu abayi3 manje. Hayi. Uthi omunye akamshayisi. Ushayisa nina ni2. Angigendawo mina le. Uyangena because nawe uyangena. Angisamfuni mina lo muntu. Songenile. Kibulethi kipheto kitu. Okay. So give me drop. Stop. Mfowethu, please come back to yourself. Like I want you to be the same way you were when we started the show. All right. Ukhuluma kahle kama small letters. Can we talk properly now? Can we talk properly? Mfowethu, umntwana wakho right in the first place, ne? And you're not the first person to go through this, ne? So don't be hard on yourself, ne? You're a good guy, angithi? Ndoda. You're a good guy. Angeke understand mfethu. Yini? Lengane bengiyithanda mfethu. I know bowuyithanda. Bengimake sure ukuthi yonke into ayifunayo uyayithola. Even into ingekho mfethu. Yazi inkinga yini? Thina amadoda we fail to understand ukuthi the same thing that you do for a girl, another man can also do it, or another man is doing it. Uyayimosha manje.